Bless siyabonga kakhulu sebengenile abazana abaningi kukushabalala as joint siyabonga kakhulu nabanye ke abangenayo Princess siyabonga kakhulu Archbishop siyabonga kakhulu bless you so much ngiyabonga kakhulu siyabingelele egameni lika Kristu Jesu inkosi yethu yasemazulwini ebusayo siyakholwa ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu usihlelele lithuba ngokomsa wakhe umoya wami usabheke kakhulu emazulwini egameni lika Jesu amen. Siyabonga kakhulu asike siqhubekeni ke bazalwane namhlanje ke sibheka indaba yesihlahla esasise ensimini yase Eden, the center of the Garden of Eden. Kwakunesihlahla sokwazi okuhle nokubi noma kwakunesihlahla sokuba sihlukanisa okuhle nokubi. So sasiyini lesihlahla sisho ukuthini? Ikhona imfihlakalo enkulu mayelana nalesihlahla ekufanele sibheke kuyona namhlanje. Right. Isihlahla lesi sasisensimini yase Eden zazi ithunjo basengishilo then kube khona isihlahla sokwazi okuhle nokubi. Ngicela sibheke uGenesis chapter 2 verse number 9. Genesis chapter 2 verse number 9. Ikhona imfihlakalo namhlanje uThixo afuna ukuthi siyazi. You can copy and paste le verse wena onalo lapho ukuze siphuthume. Genesis chapter 2 verse number 9. Lithi izwi likaNkulunkulu. Usimakade uNkulunkulu watshala zonke izinhlobo zezihlahla ezibukekayo ukuba zithele izithelo ezinhle ezidliwayo phakathi kwaleyo nsimu. Kwakumile umuthi wokuba umuthi nomuthi wokwazi ukwehlukanisa okuhle nokubi. Kwakumile imithi ewu2 umuthi wokuphila nomuthi wokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Right. Kwakunaleyo mithi ke ensimini yase Eden. All right. Then uGenesis chapter 2 verse number 16 uNkulunkulu unikeza iinstruction unikeza uAdam. Siyazi uAdam wanikwe instruction kwafanele kuAdam adlulise iinstruction noma izwi likaNkulunkulu adlulisele kunkosikazi wakhe uEva. Right. Asibheke ke uverse number 16 Genesis chapter 2 verse number 16 uthi usimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla izithelo nanoma iziphi kwimithi esensimini kodwa verse number 17 kodwa ungadli kwezomuthi wokwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi ngoba mhla wadla uyofa nokufa. Now nayi instruction uNkulunkulu ayikhipha kumuntu uthi ungazidla zonke ezinye izithelo phakathi kwensimu kodwa ungalingi udle lesi sithelo sokwazi okuhle nokubi ngoba uthi mhla wasidla lesi sithelo uyofa nokufa. So kwakuyisithelo esinjani lesi noma kwakuyisihlahla esinjani lesi? This was not just a tree like other trees. Kodwa this was kwakuyisihlahla lesi se-judgment. Sikhumbule ukuthi umuntu wayesejajiwe before the creation of umuntu kwakuSathane. Sathane already wayesejajiwe. So lesi sihlahla sasisihlahla sokuhlukanisa okuhle nokubi. Now uma kuyisihlahla sokuhlukanisa okuhle nokubi kusho ukuthi ngamanye amazwi this was a tree of judgment. Right, asibambe le, it was a tree of judgment. Thank you Tshepo. Kwakuyisihlahla sokuhlukanisa okuhle nokubi, it was a tree of judgment. Now ngithi bathena ke ngiphuthuma kakhulu izolo ngenze ngihambe kancane ngasheshi namhlanje. So lesi sihlahla ke kwakuyisihlahla se judgment. Right. It's only a court la khona kutholakala umuntu owenze kahle nowenze kabi. It's only a court la kujudgewa khona ukuthi this is good, this is evil. Wenza okuhle wenza okubi. So this was a tree of judgment. It was more spiritual than ihlahla zonke ezayisensimini, right? Okay. Kunalamagama ke eBhayibhelini engifuna siwaqonde because solo siwasebenzisa. Igama elithi ancestors. Igama elithi ancestors alisha amadlozi. No, ngesizulu alisha amadlozi. Igama elithi ancestors lisho okhokho noma abasendulela. Kusho ukuthi ababa ngaphambili kwethu. Noma abantu bakudala.
So ancestors, it means okhokho, our forefathers ngelinye igama, abantu bakudala abasendulela, not amadlozi, but amadlozi ama-familiar spirits, nama-medium bonke labantu labo kubizwa ngamadlozi yelo. So ngifuna ni understand ukuze ngingathi mangithi ancestors ucathi ngisho amadlozi, no, ngisho abantu bakudala ababekhona ngaphambi kwethu. Right, so isihlahla ke lesi ke sasikhona ensimini yase-Eden. It was a decider, lesi sihlahla, between life and death. So ingakho ngithi it was a tree of judgment. It was more spiritual than ihlahla zonke ezazikhona. Alright, asiqhubeke ke manje ngoba ngifuna sibhekeke indaba yalesi sihlahla. Alright, now naku kokubalekileke uma ke uAdam noEva behleli ensimini yase-Eden, siyasazi story, kwafika inyoka, uSathane in a form of snake, wafika wakhuluma. Naye enye into eyokuqala nje ababamba ngayo uthi ushilo yini uNkulunkulu ukuthi ningadli la. Uthi hayi uEva, yebo kushiwo wathi wasingadli ngoba mhla sadla siyofa. Usethi inyoka, ithi inyoka no, aniyukufa, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi niyofana naye. Yebo, so uyazi uNkulunkulu ukuthi niyofana naye, mani ke nadla nzo. Iyoqala ke izwi lokuqala lokukhohlisa lele lithi niyofana noNkulunkulu, because already base befana noNkulunkulu. Uyabona uma ufunda uGenesis chapter 1 verse number 28, uthi uNkulunkulu uma uNkulunkulu ufunda la lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabadala, verse number 26, wathi uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Already, yabo, after our own likeness, let us create a man in our own image, yabo. So already umuntu was the image of God, already umuntu wayesefana noNkulunkulu. But ilokhuza manje inyoka mayifika izobatshela ukuthi uNkulunkulu usabuthi nizofana naye. Isho already abantu bafana noNkulunkulu. So izwi lokuqala lomkhohlisi lelo ukuthi ukukhohlisa ngento vele usunayo, akwenze ngathi awunayo. Alright, then ke yaqala ke indaba yesihlahla. Now ke naku ke ngifuna sikubambe okubalekile kakhulu ke manje. Then eceleni ke noma kulesi sihlahla ke kwakunezinto ezu3, ngifisa ubambeke lezi zinto bese siyathandaza. Isihlahla lesi uNkulunkulu mayesidala, uSathane bethi mayesibuka lesihlahla, because wayesejajiwe yena, wayesaba mebuka lesihlahla, sasimshayisa ngovalo because it was a tree of judgment. Right, then nayi into ebaluleke kakhulu uma sebedlileke, uthi ke chapter 2 verse number 22 to 24, ngicela siubhaleke lapha. Chapter 2 verse number 22 to 24. Usimakade, okay, usimakade sembumbile kumuntu wamenza wathi, then ke uthi ke uverse number, uthi umuntu ke wathi ngakho ke indoda yakushiya uyise nonini namathele kumkayo, siyayazi leyo ndaba. Then uma sebedlile ke la kulesihlahla, uNkulunkulu usethi ke ku chapter 3 verse number 22, sorry, ku chapter 3 verse number 22, uthi uNkulunkulu wathi bheka umuntu usefana nathi, yabona, useyakwazi okuhle nokubi. Iyona into eyayibalekile ukuthi umuntu angayazi le, kwangafanele umuntu azi okuhle nokubi. Iyona into engafanele umuntu ayazi le. Umuntu wayezophila kahle ngazi okuhle nokubi, wayezophila kahle umuntu, because uNkulunkulu wayemakhela ukuthi umuntu angakwazi okuhle nokubi. Awucabange makuthiwa umuntu uphila akazi ukuthi lento yinhle noma yimbi lento, wayezophila kahle umuntu, but ukuthi aqonde ukuthi lokhu kubi lokuhle kwasebungena ijudgment lapho kumuntu. Alright, kodwa nazi into engifuna uzibambe ezu3 ebezibalekile bengifuna sikhulumeke namhlanje. Kulesi sihlahla ngale ngathi bevuma uAdam noEva ukudla lesi sihlahla, ngale ngathi evuma uEva ukuthi bayadla. Khumbula ukuthi uNkulunkulu utheni? Uthi uNkulunkulu, let us create a man in our own image. Uthi abuse, lalelake, abuse phezu kweinhlanzi nolwandle, but ulwandle lalungekho in the Garden of Eden.
yayizwa leyo nto. Ulwandle lalungekho, ulwandle lalule kude. So ngamanye amazwi uNkulunkulu wayenika abantu i-title deed, wayebanika i-title deed yomhlaba, ngamazwi wayebanika ukubusa umhlaba. So uma decide ukusidla isithelo, uSathane wayintshontsha i-title deed emhlabeni, wayintshontsha i-title deed kubantu, in our forefathers, or sorry, in our ancestors, Adam and Eve. Yantshontsha i-title deed, ithathwa uSathane. Angiphinde, eGarden of Eden there was no sea, kwakunemfula ewu4, yayingekho ulwandle. Kodwa uNkulunkulu mayedala umuntu uthi uNkulunkulu busani phezulu kweinhlanzi nolwandle. Uyabona ulwandle likude kanjani? So wayebanikeza i-title deed yomhlaba, wayebanika imvume yomhlaba, yabo. Kodwa manje uma decide ukudla lesi sihlahla, uSathane wayithatha i-title deed, wathatha ukubusa umhlaba. Ingakho uJesu ethi umbuso waleli lizwe, yabo, izinto zabuyela kuSathane namadimoni akhe. So this tree was not just a tree, it was a tree of knowledge of good and evil. It was a tree of judgment, yabo. And also yayiphethe i-title deed. The time benika uSathane ilungelo, walithatha ilungelo lomhlaba uSathane. So wayese asayina ke ingelosi zakhe kwakunama continents awu7 that time. Asayina ke ingelosi ayewenazo uSathane, enye yakwenye continent enye. So kuye singeneke kuleyo. Kodwa ke uma sebesidlile ke lesihlahla yathathwa ke i-title deed number 1. Number 2, babanqunu, angidluleke kule. Babanqunu uAdam benoEva baqala bazibona ukuthi banqunu kade bengayiboni all along. So baqala babanqunu. Lento iyinkinga nasemabandleni. Ningakujabulela ukuba nqunu, ningakujabulela ukuhamba nqunu, ningakujabulela ukuveza imizimba, because ukuveza umzimba noma uba nqunu i-victory kaSathane yokukhunyulwa kokhokho bethu ensimini yase-Eden. This is very serious, because besambethi glory beyibona bebengazibona banqunu, but after bedle isithelo bekhohliswa uSathane baqala bazibona ukuthi banqunu. So ukuhamba nqunu noma ukukhonza nqunu nokuhamba nqunu kuyi-victory yesitha. Nanamanje sifuna ukukhumula abantwana bakaNkulunkulu isitha. That is why khanjwa naked emabandleni, vezwa yonke into emabandleni, vezwa ucleavage, vezwa amathanga, vezwa yonke into. Uyayibona lesisizukulwane ngishiya ingubo zaso zidabukile, uyabona ukuthi bafuna ukugcina behamba nqunu. I-victory yesitha leso. uSathane uyajabula mebona abantu benqunu because wabakhumula ensimini yase-Eden. Angazi noma kezwakala yini, ngizwa abanye bekhala nge-network. So wabakhumula uSathane ensimini yase-Eden abantu. So namanje uma abantu bejabulela ukuba nqunu, i-victory yesitha le, kukuhlekisa ngawokhokho bethu noma kukuhlekisa ngoNkulunkulu ukubona abantu benqunu. uSathane uyajabula uma ebona abantu benqunu because emva kokuthi bedlile baqala bazibona ukuthi banqunu. Sibambe lezi zinto esesishilo ezimbili. Number 1, ngithi there was a hidden title deed. Kwakune title deed yomhlaba, kwakunemvume yokubusa umhlaba. Uthe uNkulunkulu asicreate umuntu abuse phezulu komhlaba naphezulu kofish naphezulu kolwandle. Kodwa khona lapha ekubuseni kufanele abuse naphezulu kolwandle, kodwa ulwandle lalingekho ensimini yase-Eden. So umuntu wayenikwa ilungelo lomhlaba wonke. uSathane ke mezophazamisa umuntu uzophazamisa ukuze athathe ilungelo lokubusa umhlaba. Namanje uyawubusa umhlaba. Ingakho uJesu ethi the prince of this world, uthi uyeza umbuso waleli lizwe kodwa akanalutho kimi. Yebo, kusho uJesu Kristu. uSathane mayithatha uJesu ku Matthew chapter 4, lithi wamthatha wamisa esiqongweni esikhulu wamtshengisa imbuso yonke yomhlaba. Wathi lokho okwami kunikwe mina. Kanjani na? Wakuthatha wakuthatha kuma ancestors ethu, wakuthatha kokhokho bethu Adam noEva. So this tree was not just a tree, it was a judgment, and yayiphethe izinto eziningi kabi lesi sihlahla, right? Number 2, ngikhuluma ngobunqunu ukuthi nikubhasobhe kuba nqunu, even ngisho emasontweni nikubhasobhe because ukuba nqunu i-victory yesitha. uSathane uyena owenza okhokho bethu babe nqunu. Lithi bathi bangadla kulesithelo nge-instruction kaSathane baqala bazibona ukuthi banqunu. uNkulunkulu wazi wabenzele basubela ke ngenxa yokuthi babe sebenjani, babe sebenqunu. Uyabuza uNkulunkulu ukuthi ubani othe uhambaze, ubani okutshela ithi uhambaze. So ngamanye amazwi isitha sabenza abagcine bezibona
benqunu baqala babanqunu ke lapho. All right, number 2 lo naye enye into ebalekileke enye into ebalekileke nayi ke sesifika kuyona ke manje. Lesi isihlahla sokwazi okuhle nokubi sesiyavala ke manje. So kwakungafanele umuntu akwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Uma ukhumbula umuntu umedala uNkulunkulu wayemdale ngengqondo yobuNkulunkulu egcwele inkazimulo kaNkulunkulu umuntu. Kwangafanele azi because kunengozi ukwazi okuhle nokubi, kunengozi. Ingakho uma nje wazi okuhle nokubi sukwazi ukuhlukanisa ukuthi lokuhle sekukhona ingozi ke lapho. Kwakufa umuntu ahlale engayazi leyo nto. All right, asingenelana. Ibukeke manje ukuthi isihlahla sokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Buka lana ke. Ake ngikwenzele iexample. Uma ngabe isihlahla kwesokwazi okuhle nokubi umuntu uyakwazi ukuthi ngesihlahla ake ngilinganise nje isihlahla uma ufika kusona mhlawumbe uphethwe ikhanda athathe lesi sihlahla same isihlahla asithathe umuntu asidle lesi sihlahla aphile ekhandeni elimphethe kuhle lokho angithi. Kodwa same sihlahla uyakwazi futhi umuntu ukuthatha leso sihlahla abulale ngaso. Kukhona umuthi lekuthiwa umavumbuka. Ngifuna lento mhlawumbe ukuyenza nibone kahle. Khona lo muthi ekuthiwa umavumbuka, isihlahla esitshaliwe leso, isihlahla esamila esesindalo kaNkulunkulu. Lesa sihlahla nje wakuthiwa umavumbuka, angilazi lelo gama lavela busakhula kuthiwa umavumbuka. Uma umuntu eneyinduna ebusweni ubethatha lesa sihlahla ayogquma ngaso kuphela induna ebusweni umavumbuka. But same sihlahla umavumbuka inyanga nezangoma mase zibona ukuthi akusangeni bantu ezigodlweni zithatha same sihlahla sihlanganise nemithi yazo eminye zambe ziyothela emgaqweni. Umuntu oke wanyathela edlula lapho avana vumbuka induna ubuso bonke khona induna uzebulawo. Uthola ukuthi so uyabona good and evil. So umuntu kwangafanele azi okuhle nokubi. Ngoba same sihlahla kade enza ngaso okuhle uyakwazi futhi ukwenza ngako okubi. Kwangafanele. That is why thina abantu abasindisiwe singayisebenzisa imithi. Ngoba emthini khona okuhle nokubi. So that is why singakusebenzisi lokho ngoba kukhona okuhle nokubi. The same muthi olaphe ngawo uyakwazi futhi ukubulala ngawo. The same muthi obulale ngawo uyakwazi futhi ukuphinde uyolapha ngawo. So kwangafanele umuntu afinyelele kuleyo knowledge. Kwakufanele umuntu agcine la ekuthena ngazi. Uyazi ukuthi ngabe nento ekuthiwa isona ayikho ngoba wawuzobungazi ukuthi wenze okubi, wawuzobungazi ukuthi wenze okuhle. Wawophila umuntu aphile nje. Now ke sithola ke ku chapter 3. Ku chapter 3 ke ekugcineni kwawo sithola uNkulunkulu ke ethi ke umuntu ke usefana nathi. Usethi ke no angimxoshe manje umuntu ensimini ngoba ngeke asakwazi ukuhlala ngoba uzozagcina edle umuthi wokuphila kanti usonile. So awukwazi ukuhlala phakade sewonile. So wayesethi ke akamxoshe kumuntu, amxosha kumuntu ensimini yase-Eden. So indaba yami beyilapho ke bazalwane ekutheni number 1 asiqonde ukuthi isihlahla sasensimini yase-Eden kwakuyisihlahla sokwahlulela. That is why mase besidlile kwaba ne-judgment. Right? Kufanele siqonde. Number 2 indaba yokuba nqunu. Sikhuluma indaba yokuba nqunu ukuthi nikubhasobho kuba nqunu emakhaya, emabandleni, emisebenzini, ngisho nizikhiphile nje. Nikuqaphele ukuba nqunu because ukuba nqunu i-victory yesitha esakhohlisa okhokho bethu ensimini yase-Eden baqala bazibona ukuthi banqunu. So uma umfundisi wakhe ethi akunankinga gqokani noma kanjani banqunu ebandleni usetshenziswa isitha, i-victory yesitha. Omunye umuntu abathunywe isitha ukukhumula ibandla likaThixo. Right, then bese kuba indaba yokwazi okuhle nokubi. Kwangafanele umuntu azi lokho ngoba same muthi asebenzise ebuhleni uyakwazi futhi ukusebenzisa nasebubini. uNkulunkulu anibusise. Siqedile namhlanje egameni lika Jesu. Ngiyacela makhona imibuzo bangena abazalwane makhona imibuzo abafisa ukuyibuza noma makhona abafisa ukukusho. Angazi noma niwathole kahle yini lama verse nale ndaba niyithole kahle. Siyabonga kakhulu besizothatha u30 minutes namhlanje egameni lika Jesu. Ukhona umbuzo bazalwane? Mawungekho zikhona ezinye izinto enithanda siyithinte la
go live enithanda ukuba sikhulume ngazo sizifundise. Mazi ikhona ngiyacela bazalwane sivele nazo egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngale ndaba abazalwane. Ngiyazi ukuthi khona izinto eziningi ezifihlekile la encwadini kaGenesis ziningi kakhulu. Angazi noma iyezwakala yini ukuthi isihlahla lesi sasine title deed ekhona kusona. So uma ngabe kuthiwa busani phezukwe ulwandle lalingekho la. Kodwa lalukude ulwandle le kusho ukuthi mase senanda nizobusana ize niyofinyelela ngisho ulwandle. Yabo, so uSathane wayesebuthatha ke lokho kubusa ke kuze kuzobe namhlanje. So ime kanjalo ke indaba. Angazi ke nomkhona mhlambe onombuzo bazalwane maye khona ngavela egameni lika Jesu noma mhlambe ufisa ukucacisela into ethize egameni lika Jesu angavela. Ngiyacela le injumayelo zonke ziyatholakala ku YouTube channel wami. Ngiyacela Mr Zwane ungibhalele u YouTube channel wami uthi Prophet Zingcobo. Ngicela number niyo subscribe nganza kwethu. Khona injumayelo ziningi about 140 videos okhona. Kusuka kudala sishumayela ivangeli zikhona zonke. Incwadi yesambulo from chapter 1 to chapter 22 ikhona yonke. Indaba yesidlo, indaba ya 3 days and 3 nights wa Jesus phambanweni abe ethuneni. Kuningi okukhona, kuningi ungafunda sinovuyo ngicela ukuphendula la ku wrong kunxiba. Short xa uyindoda mfundisi. Ngiyathanda nesiphila kuzona sikunaso sifuna ivesi ngabazalwane. Khona abantu abavela ebumnyameni. Khona abantu abavela eKipiteni, amantombazana otholta vele nabesilisa. Amen kunjalo. Facebook page uZibusiso Ngcobo. Page uZibusiso Ngcobo bese kuthi uTikTok uZibusiso 993 Zibusiso 881 word egameni lika Jesu. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi ngokugcinwa inkosi sizohlangana Saturday bafowethu. Sizohlangana Saturday egameni lika Jesu. Saturday ngo 8 o'clock ku TikTok. Yeah, network no, it's not good even nami yangikhiphi yangifaka ngapha network, but I think nibusisekile guys. uThixo anibusise egameni lika Jesu. Ngicela siyo subscriber uncese sinovuyo uzoyibamba ku YouTube. Ngicela nibaphindele, ngicela Msindisi Zwane ubabhalele konke ukuthi YouTube uthini ku Facebook ubani number yami yocingo ithi 073 yes uzotholakala ku YouTube ngomsekuseni uzothola ku YouTube live wayizolo uzothola ku YouTube. So namhlanje ebusuku because sisawu edit so kufaka namhlanje ebusuku uzothola ngomso. God bless you. Nalo futhi uzothola ngomso nawo ku YouTube. God bless you. uThixo anibusise. Ngicela ukuthandaza nawe uma khona ofisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi namhlanje. Ngingamenzela lo umsawo ukuba aphakamise isandla sakhe la ikhona athandaze nami. Ngicela uthandaze nami wena othi uyamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ufisa ukusindiswa unikele impilo yakho kuJesu. Ithi inkosi uJesu, namhlanje ebusuku ngiyakwamukela empilweni yami. Ngena ngaphakathi kimi, ngiphathele impilo yami. Ngiyavuma ngomlomo
ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni ngegama likaJesu nabo abantwana bakho indawo zonke baba balalele bezwa wena uNkulunkulu wethu ongcwele basize ubaqinise ubomeleze uNkulunkulu ogcwele nabaphendukile namhlanje ngegama likaJesu Kristu benzele umusa omkhulu in Jesus mighty name, amen.
Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Yes, YouTube Prophet Zingcobo, ku Facebook Zibusiso Ngcobo. uNkulunkulu is go and subscribe. Sino 812 wama subscribers. Singajabula if singafika ku November sino at least 5,000 subscribers because akhona ama videos. God bless you. uNkulunkulu anibusise nonke. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke makube nani nonke. Time. So